Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje futhi sizoyenza ibalo zethu ze-algebra. Othi sibheke ke isibonelo sethu sokuqala. Sizothini? Sizothi 2x plus 3 kulingana no-negative 15. Uzosixazulula kanjani ke isibalo sinjena? Mina into enjwayele ukuyenza ukuyenzani? Ukubeka phela inombolo zami ecaleni elilodwa futhi ama-variables wami ecaleni elilodwa, yabo. Ungayenza ngoma kuliphi icala, kodwa ke uyenze ukuthi zime ecaleni elilodwa, yabo. Ngizoyenza ke mina ngisuse lo plus 3 khona phela abo x bami bazome endaweni eyodwa, noma u-x wami azome endaweni eyodwa. Ngizosusa ke u3 khona lo positive 3 azosuka, nithi. Ungakhohlwa ukuthi into oyenzayo kule cala elilodwa kumele uyenze futhi kuleli linye icala, nithi. Uzobona ukuthi kuyosalani? Kuyosala u2x ngoba phela lobo 3 bayasusana, anithi. Kuyosala u2x bese ngapha kuleli linye icala kuyosala thingibhale phansi. Kuyosala u2x ulingana no minus 18, anithi. Ngoba u-minus 15 bususa u3 kuyosala ubani? Minus 18. Bese ke manje senzani? Ungaphinda nge-inverse noma ungahlukanisa ngo2. Lokho kuyafana, kodwa kuba lula ke moyenza kanjena uphinda nge-inverse ngoba phela kwesinye isikhathi lo 2 lo angaba yi-fraction. Kuba lula ke usocabanga ngama-inverse usebenzisa ama-fractions, anithi. Manje ke impendulo yethu izoba yini ke? Mase siphinda kuyosala u-x, u-half uphinda ngo2 kuzoba u1 bese kusala u-x, anithi. Bese ku-minus 18 bomhlukanisa ngo2 besineza ubani? U-minus 9. Nayo ke impendulo yethu yaka x. Othi sibheke ukuthi le mpendulo le yaka x iyo na. So ihloma ke kulesibalo sethu u2x plus 3 ulingana no minus 15, anithi. Basimfaka mele phela impendulo yethu isinikeze ubani? U-minus 15. U2 bomphinda ngo-minus 9 so sineza u-minus 18 ohlanganisa ngo3 kuyosinikeza u15. Ngempela le mpendulo yethu isinikeza u-minus 15. Kusho khona ukuthi siyenze ngendlela ilungile. Asenze ke esinye isibalo. Kulesibonelo lesi ngifuna ukusebenzisa ama-fractions khona ngizonitshengisa ukuthi kulula kanjani musophinda ngama-inverse, anithi. Naso ke isibonelo sethu minus half x mhlanganise no3 phezu kwa4 ulingana no 5 phezu kwa6. Ungazicalela ke manje uxazulule lesibalo lesu bese uyabuyela ukubheka ukuthi le ndlela le engiyenzile ifana nale oyenzile na, yabo. Uthi siqhubeke ke sizoyenzani? Kumele manje sisuse lo 3 phezu kwa4, anithi, simbeke kuleli icala, anithi. Indlela yokwenza kanjalo sizomsusa simsuse komabili amacala. Mase senza kanjalo uyasuka lo 3 phezu kwa4 kusale minus 1 phezu kwa2x ulingana no sizofaka u12 ngaphansi. Bese ke u12 no 10 phezu kwa12 yalingana no 5 phezu kwa6, anithi. Futhi ke u9 phezu kwa12 yalingana no 3 phezu kwa4. Kuyafana, anithi. Manje ke impendulo yethu izoba yini? U1 phezu kwa12. Kodwa ke asikaqeda, nithi. Mele phela sixazulule u-x wethu. Sizoyenzani ke manje? Sizohlukanisa sizophinda nge-inverse. Angeke sihlukanise, sizophinda nge-inverse, anithi. Inverse yaka half minus half uzoba wani? Uzoba u-minus 2, anithi. Ngoba phela u2 uzoya phezulu, u1 aye ngaphansi. Awuthi sibheke ukuthi manje impendulo yethu izoba yini? Mase senze kanjena. Lokhu kuzosusana
njengoba sijwayele vele ukuthi kuba njalo. Bese-ke u-1 womphindaphindwa ngo-2 uzoba u-2 minus 2 hlukanise ngo-12. Lokhu kuyafana ukuthi uthini? Minus 1 phezu kwa-6. Impendulo yaka-x-ke leyo. Into emnandi ngale ndlela leyo ukuthi ungakwazi phela ukubheka ukuthi le mpendulo yakho vele iyiyo na. Siyihlome esikhaleni saka-x, anithi? Mele isineze impendulo yaka-5 phezu kwa-6. Awuthi sibheke ukuthi uzosinikeza leyo mpendulo na. Ngizobhala nje lecala leli elikwesokunxele, anithi? Asixazulule-ke manje. Kuyosinikezani? Sineza u-1 phezu kwa-12 bese sihlanganisa no-3 phezu kwa-4. Lokho-ke sobeka u-12 ngaphansi bese sithi 1 phezu kwa-1 uhlanganise no-9 kusineza u-10 phezu kwa-12. Lokhu-ke ungakuhlukanisa futhi ngo-2 kusineza u-5 phezu kwa-6. Yiyo-ke impendulo yethu lesiyitholile phambilini yabo. Yiyo le mpendulo vele siyifuna. Kusho khona ukuthi u-x wethu uyimpendulo elungile. Ngiyathemba-ke manje ukuthi kuzoba lula ukuthi niyenze umbuzo onjena. Into ehlukile nje ngalo mbuzo lo ukuthi bekumele sichelise lo 3 phezu kwa-4 simise ngalo kuleni icala, nithi? Into besingayijwayelanga kulezi ezinye ibalo. Yiyo nje kuphela into ehlukile. Ngiyathemba lokuthi kunisizile kakhulu kuze sibonane futhi. Bye bye.